Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseSiziba esitaladini ke sibizwa ukuthi ke ukhethwayo esitolo sabokufika kuleli ke laseNingizimu Afrika. Kube nesehlakalo nembiko yokudubula ngemuva kokuba ke kube nezinsolo zokuba ke bekubanjwa ke inkunzi. Singaqinisekisa ukuba ke abezimo eziphuthumayo babizelwe endaweni yesigameko kanti ke ongaphakathi ongowesilisa osebenza ke ngaphakathi kuso lesi sitolo sabo kufika akasekho ke emhlabeni. Singaqinisekisa njengalokho ke sebemhlonze noma bammemezele njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko. Amalungu omphakathi ethole ukushaqeka ngalesi sigameko kanti ke okunye singaqinisekisa sibonile ke abafowabo noma ke oza kwabo befika nabo kulesi simo okuyindawo ke nokho ke bakwethu ke esigameko kuvuka ke umunyu uzwa ke nesililo kuyona ke le ndawo okuyinto ke nokho ke engeyinhle neze. Amaphoyisa estation samaphoyisa eThembisa South abizelwe endaweni yesigameko kanti ke azobe ke sephenya icala lokubulala. Udaba ke lolu ke oluqhubekayo njengalokho ke nathi sithembisa online kuzothi ke uma ngabe kuba neminye imininingwane evelayo sikwazi ukuthi ke sishicilele. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Umbiko siuqophe endaweni yaseSiziba kanti ke angihambi ngedwa ukhona umhawu uDerek Phukela shot by Hauser.